Sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sikwethulela ke uhlelo nengosi entsha sha la sithi khona you are not alone. Khumbuleke ukuthi sibambisene nayo ke inkampani noma inhlangano yomphakathi ebizwa ukuthi ke iYana you are not alone. Lolu hlelo lubhekele ke ekusizeni abantu besifazane, abantu besilisa uma nje kukhona ukuphila ngokuhlukumezana ngokobulili kanjalo ke nalabo ke abayaye bephile ngokuthandana ngokobulili obufanayo. Ba abantu ke abasebenza njengosonhlala kahle balekelela ke umphakathi okwethu njengoba ke sila sithi you are not alone. Asingene ke kulo uhlelo sikhulumisane naye ke umphathi ongumqondisi umama uJabulile Maseko asichazele kabanzi ukuthi you are not alone. Ungalinge ulenze iphutha lokuthi ke uvalele ke inkinga sekucindezela ugcine ke usunencindezi kulolu hlelo ke noma kulolu suku la namhlanje sizobheka izimo ezithinta ke iGBV, sibheke idepression bese sibheka ke istigma esikhona esimayelana nabantu besilisa othola ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi bayaye bema police station. Sifuna ukubona ke ukuthi ngabe bayalithola yini bona usizo. Asichazele ke futhi kabanzi ukuthi ngabe isimo sesaba kanjani, iGBV ihamba kanjani, sikhulume ngosugar daddy, sikhulume nje ngokuningi nanezinto ezithinta ama transaction. Uhlelo you are not alone. Sawubona igama umfanelo uPhenyi Ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Hayi kunjalo bakwethu njengoba ke sithembisile ukuthi ke sizongena kulolu hlelo. Sikhuluma ngeGBV la. iYana siyazi ukuthi ke ibhekelene ngqo nokulwisana ke nayo ke iGBV nakuba izinze la endaweni esifundazwe saseGauteng iyakwazi kodwa ukufinyelela nabantu abaningi abasuke bedinga usizo bayakwazi ukuthi basizakala. Mama Maseko masikhuluma ngeGBV kahle kahle mawungase ukuchazele nje umuntu ongazi ukuthi usizo luyalitholakala kanjani ungathini? Hey, mfanelo siloko siyamemeza, we're doing ama-awareness ey'kolweni, we're doing i-awareness ku-community. So i-gender based violence lesiyibiza kahle ukuthi ukuhlukunyezwa kwabantu because of ubulili babo. Doesn't matter ukuthi umama, doesn't matter ukuthi ubaba or umntwana or ugogo or umkhulu, but i-gender based ayinabala. Ayina race, ayina age, ayisho ukuthi wena umfanelo wena ujabulile kusanga uhlukunyezwe. Ikhona iGBV yiningi. Siyazama kakhulu ukuthi senze ama-awareness ey'kolweni simemezele and siyatholakala futhi ema-police station ukuthi abantu bathole usizo mahhala. Lokho ukuthi namanje still siyezwa ukuthi ukuhlukunyezwa kwabomama kuningi and oku-include ne-femicide. In the past 3 months, cases enginawo we-femicide ayi-3. So uyabona ukuthi ngathi akukho la siya khona, ngathi akuzwakali. So i-issue iba sekutheni abantu bahluleka ku-communicate if the relationship ayisasebenzi kahle. Mhlawumbe masingase ke sibheke ezinye zeyinkinga unokuthi umama athi la ekhaya ngondliwa ubaba. Manje ngizomphikisa kanjani ubaba bese ngimusa kuYana ngiya not alone ngimusa kuma social worker ngiye ema police station uyongondlayo la ekhaya kusho ukuthi phela sesiyobulawa indlala nabantwana ngiphuma kanjani kulobugqile engibhekene nabo. iYana sisebenza nama-organization amaningi adila nge-skills development afoundwa i-Department of Social Development. So as umama awuna excuse yokuhlala ku-environment e-toxic because kuleyo environment ohleli kiyo e-toxic ilimaza abantwana psychological. That's why we see abantwana abaningi basebenzisa inyawupe ey'tradini, sithola abantwana abaningi bathandana nabo sugar daddy because akunathando ekhaya. What they see it's only violence. As umama ungamove out to that situation because sinama-shelter we-government amahala ha la uzokwazi ukuhlala khona and bakusize nange-skills development zokuthi ukwazi ukuthola umsebenzi uze sukumele uzenzele into engeyakho because vele na uzoloku ukuthi sondliwa ubaba, that means we're not going anywhere. Yeah, we are not going anywhere. That means you are teaching umntana wakho ukuthi no matter isimo sinjani, no matter uhlukumezeka kangakanani, you have to stay in that environment. So again, you are teaching abantwana ukuthi we have to depend to emadodeni, to abobaba. That dependence, that's the problem enkulu esinayo. I-reality ukuthi kune-culture ekhona eqhubekayo ephilwayo, i-culture ye-transaction. Sizithola sinabo sugar daddy njengoba kuya-transactwa, give me money, I'll sleep with you.
kugcina sekuyinto ejwayelekayo. Ningenelela kanjani ezintweni kanjani ngoba ekugcineni noma ngabe ingane inikezwe imali kodwa ukuhlukumezeka kona uma isesele yedwa noma eseyidlila imali noma sekwenzakaleni kugcina kunjani kusala naye itrauma isala naye ugcina umuntu oyibandakanya ngokocansi nomuntu angamthandi kusala naye. Nasekwenzekile-ke maybe ube ku that situation wahlukunyezwa sikhona singama social worker ukuthi ukhulume ngento yakho ukhulume ngesilonda sakho because lesilonda sihlala ngaphakathi siyableeda wena uyakhulukhula nalenzondo and awuziboni ukuthi engakanani you end up uhlukumeza abanye abantu ukhatha umuntu ubleedela kubantu abangazange bakukhatha so kuba iproblem kakhulu. So as kukhona lezi zinto bathi ma generational cares zisukela kubantu abanjalo mfanele ukuthi like this person is bleeding because azange akwazi ukuthola ukukhuluma athola ukuhileka ngalesilonda akiso right now. So as social workers we are free ema police stations siyatholakala wonke ama police station South Africa then kunama social workers so akuna excuse nowadays ukuthi why ungatholi usizo. Yes, long time ago abomama bethu we can say healing like bebanga believe kulento bathi counseling and it was expensive. Now government wenza ukuthi ibe easier for bona ukuthi bathole usizo mahala. As we partnering ne government ukuthi senze umsebenzi lo ukuthi sikwazi ukuthi sihile our nation. You are not alone. Kufika kanjani kimi ukuthi ngiyibone ukuthi ngiyadinga ukusizakala ngoba uma seniqhamuka nanithi you are not alone ila sekufanele ngithola usizo khona whether ngubaba ngumama ngusisi. Now uzizwa ukuthi lento ohlangabezene nayo iyakulimaza ngaphakathi. Don't be a prisoner in your own body. That's what I always preach ukuthi ipain likwenza ukuthi ube yiprisoner. Ipain likwenza ukuthi ubone ukuthi there's no life ngaphandle kwale pain. Then sometimes uyaqhubeka uhlukumeza abanye abantu or uyaqhubeka uyazihlukumeza wena himself. So ungabi yiprisoner because uye walimala. So now ubona ukuthi like so lento usakhona nokulala ngoba naso ungakhona ukulala then utholakala ukuthi so feel sad feel lonely bo umuntu obubbly. Nowadays you are no longer there because ubona ngathi the world is against you. So we are here for you. Come speak to us. Even amadoda akhulume because amadoda wakhuluma imfanelo amadoda athichiwe ukuthi ungakhali okwenza ukuthi the whole South Africa or the whole world because GBV is globally. That's why the whole world is bleeding. Kukhalwa ngapha nangapha ifemicide ngapha nangapha asina kuphumula because we are bleeding inside sihamba nesilonda. Let us heal in whatever we are going through as human beings. Abangane banokungenelela bathi hayimo lo muntu unemali lo muntu unemoto ukuhlukumeza kanjani sticker bekezela qinisela yonke leyo nto le I surrounding yomuntu idlala irole engakanani ekuthenini lo muntu agcine abanye bagcina be suicidal ipressure ebakhona ifashion ukufuna ukuthenga impahla nokuthi umuntu uhlukumezeka kodwa uyaphambili. It's about you always. You put yourself first. You prioritize you as umfanelo. If wena lento le ukuthi abantu bazothini that's when you're going to suffer. You're going to suffer alone. I always tell people ukuthi look at yourself in the mirror. Ubani lo muntu oza first? It's me. Kuyo yonke into engenzayo ikhathulo bazishisa bani ikhathulo encane zishisa mina then ikhathulo nazi ngishisa kose ngenzeni ngizikhumule then it's up to you to release yourself to give yourself a freedom because you cannot be a prisoner because someone else there we are provider a cell phone iPhone then let us work singabantu besifazane let us work singabo baba zikhona izinto amagarden siyaphila ngegarden nowadays sidla healthy then if wena mfanele you come and sell cabbage to me ngizoyithenga vele because sifuna ukuba healthy like spinach there's a lot we can do then siloku sikhala ngokuthi umsebenzi awukho out there then let us do what we're supposed to do emhlabeni sizisebenzele sizichoose thina ezabantu sizithande self love ibalulekile self love masingase sibheke kuma services wenu eniwahlinzekayo or the services that you offer to the community nanokuthi how discreet are they ngeke yini umuntu athi mayeza kini kusasa usezwa
sekukhulunywa ngendaba yakhe. Tell us about that. No, Etiana, you are not alone. We are saying we are with you all the way because our services are private and confidential. We are trained professional. We are social workers. So as a social worker, yonke into oyenza kufanele ibe private. Angeke uyizwe inkinga yomuntu ihambe share yonke indawo. That's why we're working so much kuma VFR then kuma police station. So if ufika wena njengomfanele indoda long time ago bathi amadoda nawathi ayabika amaphoyisa ayahleka. And nowadays kunephoyisa eli prioritize nge-GBV lizokuthatha likise ku VFR la uzothola khona ama social worker azokwazi ukukusavisa ngendlela right private makhelwane wakho ngeke ezwe ukuthi ushayiwe ngoba if you sharing with someone else uzo record nowadays hey sikuthi kabe nge content yey but anyway we are professional so feel free to come to us. Imapha amanye ama services enwahlinzekayo umuntu angasizakala kanjani nanokuthi nisiza abantu abanjani? Prevention ibaluleke kakhulu bathi sometimes ngesilungu bathi prevention is better than cure. If ubona ukuthi your relationship ayisasiyo ayisahambi ngalendlela le behamba ngakhona, if ubenithengelana ama flowers or benithengelana bo chocolate sekuchintshile, then manje sengumlilo sekuyaliwa nje. That's when you come to us sizokhuluma sine relationship counseling, sine marriage counseling, a professional one. We don't judge people lapho. Asisho ukuthi we don't blame ukuthi wena mfanele vele bekufanele kube so because wena so we don't blame abantu, we don't criticize, we just listen. Sizame kungenelela. Also we're working with Department of Education because gender based violence the root cause yayo is our home environment. Then we see the symptoms from the kids le egolweni la bullying it comes from emakhaya, the behavior that is learned by abantwana abayifunde kithi as parents. So we educate abantwana empathy ne respect ukuthi this whatever you are doing right now is not what you're supposed to do. You're supposed to empathize nomunye umntwana osenkingeni. You're supposed to not laugh umntwana, empathize nomntwana onganayo i-uniform, onganaskhaftini. You share. We teach abantwana from lapho. If singayibamba khona lapho mfanele kuningi nje esingakuwina as a society ukuthi sikhulume nabantwana bethu basesebancane. Yes sekonakele but let us try by all means ukuthi emakhaya whatever we are doing kube yilento esifuna kuyibona ku community kubantwana bethu. Nitholakala kanjani inombolo bese ke sivala elakhe lokugcina? Ngithi emakhaya la njengoba nesibukela so you are not alone. Whatever you're going through, don't suffer alone, don't die alone. Sikhona. Depression is real. Iyabulala. Sibona bobaba abaningi bazibulala because of depression. So our numbers sitholakala ema police station, sitholakala ema Wokeng extension, eThembisa also. Siyatholakala naseMpumalanga. Nangabe ubukela useMpumalanga yazi ukuthi eMayflower police station sikhona. Thank you so much Butmfanelo. Thank you so much balaleli emakhaya for watching. Ngicela information enithola enidlulisele nakwabanye. Ujabulile Maseko okhulumayo, the founder and CEO of You Are Not Alone Women and Family Center, social worker by profession. Our number 063 991 1274, 063 991 1274, 010 1733. 010-065-1733. Please call us. Siyatholakala like 24/7. So please don't die alone. You are not alone. Yake muzwa kwethu kuhlezi kuyintokozo ukuhlala nawe njengalokho ke thina siyithembisa online. Khumbuleke sesiyatholakala ke nako YouTube ngakwazi ukuthi usibuke Thembisa Online News. Khumbuleke uthembisa uthi une age uyakwazi ukuthi ke nawe udlulise izinkulumo ezifana nalezi ngoba ziyakha. Ngiyazi ke baningi abantu abacindezelekile. Uyasizakala kulezi indlela. Sibonga kakhulu kuyona ke You Are Not Alone. Sibonga kakhulu kumama uJabulile Maseko. Uhlelo You Are Not Alone. Igama lami ngengumfanelo uPhenyibheshu ngengowakwaDzanibe. Sibonga kakhulu ke kubanele uBrazo wakwaSondlo kuyena kosiqophela emsindo kanjalo nezithombe bese ke esihlanganisela imidwebo namagama nako konke lokhu okubonayo. You Are Not Alone.